Sanibona bafethu uvane lo. So igame elandelayo Orlando Pirates bayodlala against iBolton Wanderers. So I've decided to do i-lineup prediction yale game le ibalekile because kuzobe igame yokuqala eOrlando Pirates ye-preseason. Izodlala ngo-11 isikhathi ungaphuthelwa ke bafethu le game le izodlala ngo-11 ekseni not ebusuku. Abantu abaningi banale mindset le yokucabanga ukuthi bebona u11 bacabanga u11 wasebusuku. Cha, imuya ke emsebenzini ngeke uzuyibone le game le. Athi-ke abangaya emsebenzini bazoyibona, ungayibuka kwa-YouTube, ungayibuka futhi nakhona ku-SuperSport. Muse emsebenzini ungayivulela u-YouTube wakho uyibuke efonini igame izobe idlala live. So nayi i-lineup prediction mina engayishaya mase ngithola ithuba. Starting at the goalkeeping position, I don't want to waste isikhathi kakhulu lapha epalini bafethu. uSipho Chain siyama uSipho Chain bafethu, he was the goalkeeper last season and usazoba goalkeeper futhi kule season abu number 1. Ngiyafisa kodwa Orlando Pirates kuleli winter lingaze livalwe bazama ukuthola ugoalkeeper ozokwazi ukucompete noSipho Chain because njengoba izophela nje lizovalwa nje iwindi. Angeke simthole ugoalkeeper, mizoqhubeka singamthola ugoalkeeper ngeke sikwazi ukurely kumele uSiphelezi. Ade ngangikhala ngalento last season but ke I think sizoqhubeka kule season singenamunye goalkeeper omusha, sinabo goalkeeper sinabo right now. So we game yakusasa ngamqalisa mina uSipho Chain. Wangitshela wona ama comments ungaqalisa but this is le game le ibaluleke kakhulu kulama players Orlando Pirates. Maybe iwina le game le bazoba nemoral yokuthi bawina ama games alandelayo kule preseason. Khona bezothola ithemba lokuthi yes, maybe they can do well kwi-Betway Premiership masiqala iBetway Premiership. Maybe they can win i-MTN njengoba izoqala nje i-MTN next month. Futhi kuma center backs wami ngifuna ukuchaza kakhulu bafethu i-center back pairing yethu bisebenzela kakhulu uMbokazi benosibisi ibona abadlali ngabaqalisa mina at the back. uOlisandaro, I don't think uOlisandaro uzoba available kule game le yakusasa. So ngaqalisa labajida bobu2, ngaqalisa uSibisi beno Mbokazi at the back. Ungangitshela ke wona ama comments uba abadlali ngabadlalisa kule position but ke mina ngokwami ngaqalisa uMbokazi benosibisi. Mase ukuthi lapha ka-right back ngaqalisa bani, ngaqalisa uVan Rooyen bafethu. Ngifuna ukuchaza kakhulu uVan Rooyen uyena umdlali usezakhele udumo kuleya position leya. Umdlali ade mbangisa usehambile wayojoin iKaizer Chiefs, ukhona kule bithi usebuyile userecoverile kwi-injury. Ibona bazobangisana nabo kuleya position leya. Bakhona nabadlali abasayiniwe abazobangisana nayo uVan Rooyen kule position le but ke okwamanje mina ngokwami kwigame elandelayo ngaqalisa yena uVan Rooyen ukuthi ahlale kule position. Ungangitshela wona ama comments ungaqalisa ba, ungaqalisa uVan Rooyen, ungaqalisa Lebitso, ungaqalisa abafana basha Mashilion asasi. Sesithi left back position again. Left back position akekho umuntu ozombangisa bafethu. uHotho akekho umuntu ozombangisa kule position. So ngaqalisa uHotho bafethu kule position le. Sobe igame yokuqala yabo angazi ucoach uzoyisetha kanjani. Mina ngisetha ischeme la engenze ucoach adlale ngaso kusasa because sobe igame yakhe yokuqala nayo ucoach so uzobe bheka ukuthi okay ibapha abadlali ade bedlala kahle vele in the previous season abazobafaka kulo position nalo position. So iyona mina iyona back four mina engayisebenzisa le Van Rooyen, uSibisi, uMbokazi noHotho. Ungangitshela ama comments about your back four but ke iyona yami. Mase kuthi lapha kwi-CDM role ku number 6. Ku number 6 bafethu ngizomqalisa uSihle Ndulu. uSihle Ndulu is a player that we signed from Stellenbosch bafethu. Umjida uyayidlala leya position and uyidlala kamnandi. So kusasa ngingamqalisa mina uSihle Ndulu bafethu ayidlale leya position and uzoyidlala kahle. Makhehleni Makaula currently he's still nursing injury, so I don't think uzoba available for igame yakusasa. Akatravelanga ngisho ukutravela neOrlando Pirates, so umjida ngiyazi abe available. So ngingamqalisa uSihle Ndulu kuleya position. Ungangitshela ke wena ungaqalisa ba but for me uSihle Ndulu I think ready. Even though esathanda kufika for me I think ready umjida. Kumele simfake nje insimini zibe yisuka nje umjida, kumele nje abone ukuthi wenzani. Kumele abone nje ngempela ke manje ukuthi wenzani. Mase kuthi phambi kwakhe bafethu ngadlalisa uTalente Mbatha. uTalente Mbatha ngimdlalisa nobani na? Ngimdlalisa noSipho Mbuli. The reason why ngimfaka uTalente Mbatha kule game, uTalente Mbatha bafethu isise Orlando Pirates almost isizini yonke la season umjida ubedlala esiswini, ubedlala benomakhehleni Makaula. So ukufaka kwami Mbatha la esiswini noSihle Ndulu ukuthi bakwazi ukudropa deep, bakwazi ukusiza idefense, lokho kuzosisiza kakhulu because uMbatha vele usejwayele ukudlala esiswini. Isise Orlando Pirates useyasazi uzokwazi ukunavigate le tool le okuSipho Mbuli benoSihle Ndulu.
uzokwazi ukubatshela ukuthi okay kumele kwenziweni ithini isystem yethu la esiswini. Maybe kodwa ucoach omusha uzofika nesystem yakhe asho ukuthi okay mina ngidlalisa isystem ekanje esiswini, wena kumele udlale kanje, yabo asazi. But ke for me uMbatha uyadeserve ngempela ukuyiqala igame bafethu esoyidlala neBolton Wanderers mase ke ngiqalise uMbuli. The reason why ngimqalise uMbuli, I want to see uthi uMbuli kahle kahle yini asiphathele yona. I know ngenza angaqali, I know because le ilineup esesomina ngenza angaqali ngeza bamqalisa ebenchini. But for me ngingamqalisa uSipho Mbuli. I want to see ngempela lo mshudu uyadlala bafethu, quality enkulu le. Ngifuna ukumbona ukuthi okay Sipho Mbuli asesikubone vele, yabo. This is a friendly game. This is just i-game le Orlando Pirates ekumele kodwa isebenzise isikhombise abadlali basayinile, yabo. So abangayithatha ngokuthi friendly game, yes noma singadliwa, cha akusisona isithombe esihle ukuthi sidliwe, ngcono siyiwine nje le game. So ingakho nje ischeme ngisibophela kanje sithi ukuqina kanje. Siyaka right winger bafethu, ka right winger ngaqalisa bani, ngaqalisa uNkota. For me uNkota uyadeserve ukuqala kusasa. Maybe mhlambe ubungasho ukuthi uTshepango Moremi lo mdlalo usathanda kufika, but uNkota for me kusasa umjida kumele aqale igame. Maybe uTshepango Moremi singamqalisa second half because I want le game yakusasa ukuthi sisheshe siyiqede. I know siyodlala vele ne team edlala le England, team ene history, but ke game yakusasa kumele senze show ukuthi nathi siyabophela izinkakha zethu, yabo. So ngamqalisa mina uNkota kusasa. Maybe wena ama comments wangitshela ukuthi ungaqalisa ba, but for me i right winger yethu yakusasa ekumele iqale uNkota, uNkota bafethu. Mase kuthi lapha ka left wing abafethu yethu ekumele iqale kusasa. For me Oswina Police is the player bafethu we signed, blockbuster signing bafethu ethusa abantu abaningi esiyitholile. For me Oswina Police kumele aqale kusasa. Sithi ukuhlalisa kancane uMfukeng ebenchini. I know bafethu uMfukeng bafethu is a fan favorite bafethu. I know we don't want to waste the boys potential. Asifuna umfana limali kakhulu bafethu eyodlala le ama friend. Yes kumele athola ama minutes kule game, but ke for me I would start Oswina Police. I want to see Oswina Police, yabo. I want to see him playing wearing ijezi le Orlando Pirates. So I will start Oswina Police. I know, yabona uMfukeng Orlando Pirates mingamdayisi uMfukeng Orlando Pirates kuzoba nenkinga ngempela kule position ya Oswina Police benomfukeng because they play in the same position. I don't know, maybe Orlando Pirates izozama umjida emdlalise ku number 10 position, le position edlala uSipho Mbuli. Nakhona futhi kuzoba inkinga lo, but ke asazi. For igame le landelayo mina I will start Oswina Police bafethu umjida ngimqalise lapha, yabo. Ngangitshela ke wena I want to see him, dog. I want to see him play for the big institution. I know he's our player, but I want to see him tomorrow playing, wearing that jersey, yabo. Masokuthi the last man up front bafethu ngaqalisa bani, uYanela Mbutsuma. Yanela Mbutsuma is a striker that we signed from Richards Bay FC. I know akasisona striker esithanda iningi, but ke uyistriker esisha esithengwe Orlando Pirates. I want to see him. He's a young boy mfethu osuka le eBay. Umjidi uyadlala ngempela bafethu, uyalishaya inqaku. Lapha eRichards Bay simthengele kona ukuthi umjidi uyalishaya inqaku. So ngifuna ukumbona edlala kusasa. Ngifuna ukumbona kusasa eKora Magulu. So I'll start uYanela Mbutsuma up front. So iyona ke mina lineup engayisetha le mase ngithola ithuba igame Orlando Pirates eyidlala yokuqala ye-preseason. Ungangitshela ama comments, how do you feel about this lineup prediction, yabo. Emuva back 4 Van Rooyen, Smisi, Mbokazi, Hotho, Sihle Nduli as number 6. Adlale phambili, adlale nobani no talent Mbatha no Sipho Mbuli. Left wing Oswina Police. Up front uYanela Mbutsuma. Mase kuthi right wing kuba uNkota, uNkota. It's just a friendly game bafethu. I know akusiyona Orlando Pirates ejwayelele. Kuningi okushintshiwe because there's a new coach. So njengoba kufika coach omusha kumele kube khona izinto eziningi ezishintshayo.